Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lomfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa. Umshana wakofuze Fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Inqawe lebafowethu eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu yingwe ehamba namabhubesi. Inkunzi ekhonyisha ishoba zibhongele phansi edlana nazo maqede zihlaba isinyelelo. Yabona moyinsizwa kubalekile ukuthi ube nezibongo. Kuyihlazo uma uyinsizwa ungenazo izibongo ubosho sikuphe. Soqala sikubuke kodwa kuqala ukuthi uhamba kanjani bese siyakwetha. Ake ngithi ke bafowethu happy new year kubona bonke ababukeli bempunga yesintu. Umfanekiso oqoshiwe wethu oqala lo. Nginifisela bafowethu izilokothe ezinhle. Konke nizifisela kona okungaphakathi enhlizweni zenu. Inini enaziyo ukuthi yini niyidingayo. Ngiyimpunga yesintu nami ngiyanifisela konke okuhle. Nabo bonke unyaka ophelile othema uphela waphela bengaphethe lutho. Lo nyaka sengathi ngaba unyaka wabo. Nabo uthi uphela unyaka kube khona bakuphethe esandleni. Ungathi unyaka uphela umuntu akaphethe lutho esandleni. Ngiyayazi mina leyo nto bafowethu yokuthi uthi unyaka uphela uthola ukuthi awuphethe lutho esandleni. Thola ukuthi unabantwana kodwa manje awazi abantwana bakho ukuthi uzobajabulisa ngani. Ayikho bafowethu into ebhlungu njenganale. Ingakho ngiyimpunga yesintu. Ngihlala ngaso sonke isikhathi ngifika la kule channel lethu enkulu. Ngizokuchushisa umbukelo wempunga yesintu ukuthi kuze kulunge. Uma ungenza kanje nakanje nakanje kuzolunga. Yebo ke bafowethu nodadewethu iningi lethu linamathongo anenhliziyo ezilikhuni. Uyabona njengoba unenhliziyo elikhuni nawe kanje. Nakubusu yithongo uyoba ithongo elibi enenhliziyo elikhuni. Uyibuka ingane yakho itabalasa. Ungayenzeli lutho ngoba inhliziyo yakhe elikhuni. Uyabona njengamanje unyaka njengoba uqala. Umuntu okholelwa kakhulu emthandazweni, umthandazo wakhe munye. Uthi Nkosi ngiyacela ungisize ngiphumelele. Ngiyacela Nkosi ufeze amaphupho ami nezifiso zami. Ophahlayo nothethayo emsamo uthi thongo lami. Ngiyacela ungikhumbule. Ngiyacela ungikhanyisele. Ngiyacela ufeze izifiso zami namaphupho ami. Kodwa konke lokho okucelayo uma uthandaza nokucelayo uma uphahla angeke kwenzeka uma ukuthandaza kwakho noma ukuphahla kwakho kuyinkohliso kwabalele. Kunabantu othola ukuthi umthandazo wabo uyinkohliso kumkhulu womkhulu. Kunabantu othola ukuthi ukuphahla kwabo kuyinkohliso kwabalele. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi impunga yesintu kuyinkohliso kanjani ukuphahla komuntu nokuthandaza komuntu kwabalele nakumdala. Kunomuntu okakhuluma into ngomlomo kodwa inhliziyo yakhe ikhuluma okunye. Uyazi ukuthi abantu abaningi into ebavimba impumelelo yabo ukuthi ingafinyelele ezandleni zabo. Ingoba umuntu umekhuleka ecela okuhle kumkhulu womkhulu noma ecela okuhle ethongweni. Kodwa inhliziyo yakhe inamagama athile okuwukuthi ngophumelela nini ukuzosibanibani ngikwazi ukubagcwalisela. Umthandazo omkhulu umdlinzo wakho. Umthandazo uphimisa ngomlomo nesicelo siphimisa ngomlomo uma uphahla kufanele sifane nesicelo senhlizweni. Ngoba ngenkathi wena ucela ngomlomo ucela okuhle kodwa inhliziyo yakhe igcwele amavununo. Wena ufuna impumelelo, ufuna ukuphumelela ukuthi abanye abantu bakwazi ukuthi bakubone kahle, ufuna ukuphumelela ukuthi wena uphakamele abanye abantu. Ngeke uzuphumelele ngoba uzothola ukuthi wena elakhe ithongo abantu abazithobayo njengabami. Uzothola ukuthi wena elakhe ithongo alithanda uphakamela abanye abantu kodwa wena enhlizweni yakho ufuna ukuchomela abanye abantu. Uthi osibanibani khona bezongibona kahle. Sengathi nami ngingaphumelela kuze ngizobagcwalisela. Uyabona manje ukuthi umthandazo wokucela womlomo ohambisana nomthandazo osenhlizweni yakho. Kanti umthandazo obalekile umdlinzo ongaphakathi enhlizweni yakho
ithongo lilalela kakhulu into esenhlizweni kanjalo nomkhulu omkhulu ulalela kakhulu into esenhlizweni kunento ephuma ngomlomo. Manje abantu abaningi uma bephahla abakhipha ngomlomo akufani nokusenhlizweni. Ingakho uma umuntu kukhona into oyenzayo egcekeni lomuzwa wakini noma ufisa ukucela ethongweni, kubalekile ukuthi umnikazi wempepha akwethule emsamo bese kunikeza ithuba lokuthi wena uzikhulumele uzicelele wena, ngoba lokho kucela kwakho kusuke ngempela kusuke kujuleni nenhliziyo, noma mhlawumbe uzobonga lento osukuyenza isuke kujuleni nenhliziyo yakho. Kubalekile ukuthi uzikhulumele wena, ngoba ngakukhulumela mina empepheni ngithi akukhanye kanti enhlizweni yami ngithi akashone phansi. Manje nake bafowethu nodadewethu ngiyimpunga yesintu unyaka sewuqala, ayikho into ebaluleke njenganokuthi inhliziyo yakho ingabi nemidlinzo ephambene nezifiso zakho. Yithi mawufisa okuhle nenhliziyo yakho ayifisa okuhle, kungabi ukuthi wena ufisa okuhle ukuthi kwenzeke phezulu kwempilo yakho ukuze uzogcwalisela abanye abantu. Kunomuntu uthothi mhlawumbe umakoti ufuna ukuphumelela, ufuna ukugcwalisela umkhwenyana wakhe, ngeke uzusebenza. Ithongo ngeke lize likunike umsebenzi makunjalo ukuthi wena ufuna ukusebenzela ukuthi umkhwenyana wakho khona ungeke ukwazi ukumthobela. Kodwa mawuzoba nento enhlizweni yakho ukuthi mangiphumelela ngifisa ukuthi ngibe ukukhanya phakathi kwegceke, ngifuna ukuba usizo phakathi kwegceke, ithongo lakho lizokwazi ukuthi likunikeze okufisayo. Nako kunye futhi okubaluleke kakhulu, ayikho into ebaluleke njenganokuthi uzihluphe ngokwazi ukuthi ithongo lakho lidingani. Iziphi izidingo zethongo lakho, iziphi izidingo zomsamo wakho, iziphi izidingo zegceke lakini, ukuze uzothi mawucela kubantu abadala ukuthi abakuphi umsebenzi bese ugagula izidingo zabo nezidingo zegceke lakini, okokuthi bokhokho bami nani bomkhulu bami nani bogogo bami, ngiyacela mathongo amahle, phakathi kwalegceke kunezidingo eziningi ezidingakalayo, nani ninezidingo enifisa ukuthi sinigcinele zona njengoba ninasenisemoyeni thina sisenyameni ningeke nikwazi ukugcina kwasenyameni. Ngiyacela ke bokhokho bami nani bogogo bami nani banikazi benhlanhla yami ukuthi ningikhanyisele, ningivulele amasango la ngifika khona ngqongqoza bese ngiyavulela, la ngifaka khona izicelo zami zomsebenzi bese igama lami liyamenyezwa, ngikwazi ukuthola umsebenzi ukuze ngizokwazi ukufeza zonke izidingo zenu nezidingo zalegceke. Ezakhe izidingo uzishovele emuva, ngoba umsebenzi owusebenzayo njengoba usebenza kona wakho wena awungeke uthole umsebenzi, kodwa lo msebenzi owusebenzayo umsebenzi wethongo. Umsebenzi wethongo akona umsebenzi wokusiza abantu kuphela. Kunomuntu osebenza phesheya kwezilwandle oyi-software developer, lo msebenzi lo wawuphiwa abantu abadala bakubo, babemphela ukuthi akhumbule izidingo zabo bese azigcine, akhumbule izidingo zegceke bese azifeze. Kodwa wena mawuzokhohlwa izidingo zabantu abadala nezidingo zegceke lakini, nabo abantu abadala bazokhohlwa ukwenzela okuhle. Ngelinye ilanga ngake ngathi abantu abadala nathi bafana nezandla. Kunesisho esithi izandla ziyagezana, esinye isandla sikwazi ukuzigeza sisodwa kodwa sidinga esinye ukuze naso sikwazi ukugezeka sihlanzeke. Abantu abadala balele phansi kothuli lomhlaba badinga umuntu ophilayo enyameni ukuze eyokwazi ukubagcinela izinto zasenyameni abangakwazanga bona ukuzigcina. Bese kuzothi lo ophile enyameni udinga umuntu ongasekho osekwela amathongo, okeduze nomdalo wezinto zonke, ozothi umecela ethongweni bese ithongo lamcelela kumkhulu omkhulu. Yabona bafowethu, ziningi izinto esizenzayo eziphambene, ubona umuntu eqonda ngqo kumkhulu omkhulu acele. Leyo nto ayenziwa leyo nto. Uma umuntu umpisholo ucela emathongweni akini uwona seduze nomdali, bese amathongo akini akucelele komdala wensuku. Lento yokuthi wena uvela uqonde nje kuNkulunkulu ayikho leyo nto, ngoba noma uthandaza, ukuthandaza mawuthandaza kucela kuyena uNkulunkulu kodwa udlula emathongweni akini, ubiza amathongo akini kuqala, awuvela ubiza uNkulunkulu nje, ngoba lokho akuyona inhlonipho. Kanti thina sabantu ababunjwe ngenhlonipho njengabantu abampisholo. Hayi bafowethu, ngiyimpunga yesintu, nginifisela konke okuhle enizifisela kona, kodwa kubalekile ukuthi uzazi izidingo zegceke lakini.
uzazi izidingo zamathongo kini ukuze uzothi mawucela kuwona amathongo noma ukhuleka uthandaza kumkhulu omkhulu kodwa bese uyabeka ukuthi lokho engikucelayo okuhle njengoba ngicela imali ngiyicelela ukuthi khona ngizokwazi ukuthetha amacala egceke lakithi ngiyicelela ukuthi khona ngizokwazi ukwenza izidingo zamathongo akithi hayi bafowethu zikhona incwadi esizibhalile sithini isinto yokuqala indlela yesinto yesine amavahla abahlosile yesibili uyokhuluza ukhokhobe yesithathu zonke le ncwadi bafowethu ziyatholakala njengamanje 1200 kuhlanganise nedelivery indlela yesintu iyodwa icoshwa phansi bafowethu mawufika emphelandaba 350 kodwa masokuthumelela yona 450 sekuseleke bafowethu amakhophi awu30 kuphela bazokhumbula abantu labesikwazi ukuthi sixhumane nabo ngo WhatsApp isikhangiso besisifakile ku WhatsApp ukuthi kuzoba amakhophi awu50 kuphela sekusela u30 nawe ke ungalingi uzusale zitholele zona incwadi zempunga yesintu eziqukethe ulwazi ufundo ulwazi olunzulu umphako lo bafowethu wesizukulwane mawuzithenga le ncwadi uzithengela isizukulwane sakho ukuze singeke sidideke ezintweni ezithinta isintu ake siwuthathe kumfanekiso oqoshe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Inasa ngasengife